Hayi, uphumaphi? Siyazwa nje kuthi uphume emakhaya obabona omamile. Awuboni ngathi umqondo obhedayo wena womfisi. Ah, kodwa yazini bafethu, umuntu phela manje adlala ukuxakeka manje. Hey. Eh, amabheki uhlele endlini ngiyona namagriza manje la. Nakhona futhi yabona uyalibona igriza ndoda uthi lo muntu ukhathe 60 years. Kodwa uyabona ukuthi umcela imali khona. Ah, mntanami impuphu ngala. Kubalulekile yabona into ayishoyo. Icebo elihle mina ngiyavumelana leli cebo. Sakhona. Mfundisi uyasibona le. Ngiyasibana mfethu. Ngayigcina mfethu ngayifihla lapha esikhathi ngintshontsha mfethu. Inganona ngayigcina kudala le. Hey. Yebo baby mama mfethu. Ayigcina kudala le nganona. Yazini bad abe sithi njani? Vele yazini mfethu lokujida ngoba ehambe yasamsosebenza thina sekuntshontshe lapha. Azona. Bengicabanga lento ecabangayo. Fine. Uthi yazi yakho. Wena inkinga yakho wena mfethu ugcwele ngawo ndaba. Asimashe. Manje lapha. Umcebo wethu bafethu asiye khona. Hayibo. Yazi impama nje. Yazi impama nje. Sala bobhaqa. Sala bobhaqa. Sala bobhaqa. Mantshani lehleli wena. Sala bobhaqa. Check man wena. Check man wena. Mfethu awubeke ukubambe. Mfethu, asenze kanje la sithathe labo bhaqa, sithathe le drink siyahamba. Yazi impama wena. Wasijwayile. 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 Asishayisane simanje. Kodwa buka yazini wena mfowethu wena. Yazi ngibona kanjani mina spa. Ngibona ngazi ukuthi labo bhaqa sibahlabele, akuvele sibamashe. Ngibona kanje. Hayi, nangakhona phela singabadayisa kuyasithenga futhi kodwa omama bangasibambi ukuthi labo bhaqa sibadayisa malini. Kodwa yazini le yokuthi sidayisela bobhaqa phethe icebeli kodwa esithenga. Ithini manje umbono wakho mfethu ofuna ukuyisho? Awuyisho mfethu, ngifuna ukuyi-understanda kahle ngoba hayi kumina ayikho into engiyicabangayo. Ukwalana yabo since ngoba vele bese ngishaya imishini. Imishini esiyishayile mina esiyishaya nakwezinye iy'ndawo singayishayile indawo. Usakhuluma-ke uma sesihlanganisile Yebo bafethu, nihlanganise kanjani le mali bafethu? le mali yabo. Ukwasha yena ukushaya iy'ngceke la kamakhelwane. Abafana yazi irawundini kunzima kanjani ukuthi sihlanganise imali kodwa nina nje in 2 days noma 1 day seniyihlanganisile imali. Wandoda. Nazi izintwana lezi. Nazi izintwana ndoda. Ndoda sibone ihlanisa kanjani mfethu. Wena mfethu manje uthini mfethu? Shayise labashana singabasabenza manje. Zebhile labashana zandla zandla. Niyabingelela manje ngoba sesinimiza manje zebhile labashana. Hey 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 Mshana. Hey hey mshana. Hey mshana. Bathi fona mnandi kanje mshana. Aziz, lenze Ubusayimpa. Yawo. Yewena. Hi. Abafethu laba kanti badla imali ey'ngcolile.